Iyazakhathala. Nangu lo sisi wayengincoma. Hawu ntokazi, ngaphinde ngakubona futhi. Hayi bo Magwegwe, uwena lo usuhamba nonyavu nje. Hawu kodwa sisi, awudeli ukungiphoxa. Hawu. Impilo engibeka la. Yindaba sekwenzakalani manje? Hey. Ngiyacela ungisize la makungenzeka. Ngikusize ngani mhlawumbe? Nginenkinga la, amandla kasavumi. Manje ngiyasiqhuba la, akekho umuntu ozongiqhuba. Angazi noma wakwazi ukungiphusha uyongibeka endlini. Hey, yazi nje ngoba ngiphuma la ilanga lishisa kafuthi nje khona la ngiphuthuma khona, sorry bhuti, ngengize ngikwazi nje ukusiza, ngiyaxolisa ngalapha. Hawu, uyazi kodwa sisi wami ngiyakucela. Yazi ubona nje nginenkinga la. Bekade ngisema office naka Road Accident Fund. So manje bese ngiyosayina nje amaphepha ami okugcina ngoba ngalimala emotini nje. Manje amaphepha ebengiwasayina maningi. So manje izandla isavumi la, akekho nomuntu ongiqhubayo ukuthi ngibuyele endlini. Hawu, walimala engozini yemoto? Ngalimala engozini yemoto sisi, ngiyacela ungisize. Izinto zami seyizolunga, kade nje ngiyosayina. Hawu, hayi, relax bhuti wami, yazi ngizokuthatha nje ngize ngikubeke endlini futhi ngenze sure ukuthi uphephile. Hawu. Sambeni ku right ngalapha. Yazi kudala ngakubona ukuthi Hawu. unomusa umthetho wakho. Kombe wathi uhlala laphi bhuti? Hayi, masijika nje lapha kulomuzi engale ngezansi. Oh, uma ubheka lo ngala esahlangana ngakhona. Eh. Oh, hayi. Igama konje ubani? Oh, igama nguNokwanda, kodwa ngoba wena bhuti ungasho nje ukuthi nje uWando. Hayi, mina bangibiza uhlula umjovo kwandu. Oh, hlula umjovo. Eh, yazi enye into la kwandu. Yazi mayiphuma le imali zami zaka Raf. Angazi ngizozidla nobani ngoba anginantombi, anginankosikazi, ngiyimpohlwa nje. Hawu, he. Kumbe ngoba kade usuyosayina amaphepha okugcina nje lapha kwa Raf, bakuhlebelana ukuthi mhlambe malini nje isamba ozosithola lapha kwa Raf. Phela bayarobhana ngiyabazi. Hayi, umele uyikhomba ko 3 million, ungakathi 3 million. Yeah. Maye! We! Waze wamubi wena ufana nempene yokuthakatha. Ayikho into ebuhlungu njengokuba mumbi. Uthole ukuthi umumbi ngale ndlela yokuthi abantu bonke bayakujaja, bayakusiza. Lapho uthole ukuthi wona uthanda ukuba mumbi, usubekezela ngoba uwena. Ubekezela, ubekezela, kodwa abantu belo bekutshela ukuthi umubi. Lalela-ke khala bomgeza, bokusukela namhlanje usuzophuza amanzi kuphela, ngeke usadla ngoba make wadla wena uvele usuthe bese uyahamba uyokakala ungaflash. Malume, le nto iyagoloza, yazi ngangcono ukuthi mhlawumbe sinethole lomgodi, ha? Hayi, ngeke sifake itoilet lomgodi. Hawu yini manje sekufa umuntu yini? Kwangqongqozwa raf kanje, kwenze njani? Oh. Ya yini manje? Ingane iyakhahlela Sibiya. Ingane isifuna ama ribs. Ingane ingifuna ishwama, ngifuna ne reboost. Hawu. Le ngane mayikhahlela isafuna ngisho ibhola nje, siyangqo ekudleni. Iyofuna khona, ifuna ukudla okubizayo. Izofuna ama ribs, ifuna amashwama. Hayi ngeke, hayi. Nganemali yokurequesta ngaphezulu. Ah. Kwanyukela. Oh, umeke. Khala bamgeza. Malume. Mshana, woza. Hurry up slowly. Yini manje malume ngibhizi? Hayi, lalela. Hayi ingane yethu la. Thiwe ifuna ama wings manje, ifuna ama spare ribs manje, ifuna o reboost, ifuna oshwama manje. Make malume, le ngane engakazalwa iwaze lapha ama ribs akasitiyeze. Hayi, lalela kuwena kozoyithengela, uyasebenza phela wena. Uma ngihala mina kusuke kuhala yona le ngane, angibina nami angithandi. Mayithi ngane ifuna ishwama, ifuna ireboost, ngenze njani mina? Hayi ilula le malume, wathenge wena lama ribs ngoba vele amathuba maningi ukuthi lengane yakho. Wekhala bamgeza, asingenzane nje ilema. Uwosebenzayo la, akusimina osebenzayo. Ningangifaki nje kulento yenu. Le ngane yenu nobabili. Futhi angazi yini eniyilwelayo. Kuyafana ngisho kuthiwa eyakho khala bemgeza, izobe isahlobene nawe angithi. Uzobe ufana nomkhulu kule ngane. Mek kuthiwa kuyona yami. Hayibo, le ngane kuyafana makuthiwa izalo wena, umzala wakho. Awuhlobene nayo. Hey. Hayi musani uyidrama bakwethu ngicela ama wings, ngicela yonke into. Nama cravings nganginitshelile. Hawu. No, asenze kanje. Lalela khala bemgeza. Uyabona le mali ebekufanele uyothenga ngayo ithikithi lebhasi ungasayi eGoli. Hamba kuyothatha yona ke umnikeze. Angifuni ukuhlangana nalezi zinto mina. Phuthuma phuthuma, hurry up slowly. Malume mina bengizoyisebenzisa nami le mali. Oh yeah man. Oh yeah man. Ah, hey mfokanyawo. Hawu hey mabhizi. Eh kaba kahle bhuti. Hey angisakuboni. Hayi sikhona. Uwe lo. Sikhona. Hayi mina wathuka yini? Thuswa yini? So irasta mabhizi. Hayi, aya man, bless man. Hayi bo, kuza kanjani mabhizi? Ufike kanjani kulesigaba kusona? Usho ukuthi ngigcine sengiyirasta. Eh. Hayi lala lo nyawo. Ey izinto ezenzeka mfowethu angazi ukuthi ngakutshela kanjani kwenzekani mfowethu. Ngapha fama emgedeni sengihleli namarasta lapha. Kwayekona akangifukamelayo mfowethu angilapha lento engayenza usibiya ukuthi ngihambe ngibamba igqobe inkunzi. Ngibona senginjena nje sengiyirasta. Usukholelwa enkolweni yamarasta nje manje. Hayi bless man manje aya man. Inyama usayidli nje. Lutho inyama yini manje leyo? Eh kodwa mabhizi uyazi ukuthi kuthiwa irasta lishoni lingahlanyanga. Uyabona ke nyawo. Sudelela inkolo yami ke manje na ke. Hayi yo badlule lapho. Imake nje obukade wahamba nje ufika namhlanje nje. Uzoyithini indaba yalendlini, imali yalendlini? Kade ungakhokhi phela irent zonke lesikhathi ungekho la. Kade ngikhokha ngedwa la. Nyawo namaqola ngeke ngifika nje kade ngingahleli phela mina. Satshelwa kahle ukuthi uhalf wakho uhalf wami. So isikweleti sakho kusakumele la. Hayi kanikhululeka khona engikuhlanganisayo senginebhizinisana la ngidayisa ama perfume la yabo. Imali izohlangana nje fast ngekudala. Ama perfume? Eh. Hayi veza sibone phela. Hey manje into eyinkinga istock sami sisangiphelele yabo. Oh. Ngisaphelele istock kodwa ikhona la eyodwa yami. Mhlawumbe ngakuzwisa wona ukuthi ukushaya nje ngayo. Usho kanje? Yabona ke le. Ehhe. Iskunk flavor Yini mixed leyo with manje? chronic. Yini leyo manje? Uzokoza nasemsebenzini bazokuvuma. Ya ungayishaya kakhulu. Izwa nje lapho. Hey, hey siyasha isikhanka. Hayi shakho. Isinuka kamnandi isikhanka, eh? Sengiyazama le nto leya sengifuna uyiyeka phansi nyawo sengishaya la emaphefumini. Ayiyasukuma, iyasukuma. Uzozwa nasemsebenzini bazozwa wena nje kuzobe kubhekwe wena. Oh, intshontsha ngake yona. Ngiyadlala uthe sebekulaphile. Hayi seyaphuma lapho. Eh ngizoshiya ngakhile ke la ngoba sufikile. eh? Hayi khululeka nasemsebenzini nje khululeka bazozwa wena Usho kanje? uzothungena uzothungena nje. Hayi iyazwakala, iyazwakala. Amakhasimende ngizowathola ngawo. Hayi mabhiza ngoba uthi usu ready hayi ngiyakuthemba ke. Bless man. Yo man, yo Ayo, man. Hawu, yawo. Hawu hey, cela. Izo njalo. Nazo, nazo. Hawu hey, sotobe. Eh kunjani wenyawo? Hayi kuyaphileka, kuyaphileka, kuyaphileka. Hawu ma uwelo nokuperfume kanje? I-perfume sotobe. Hayi phela lalela yabo umoya nje buza ngala wena ume ngalapho. Lezwakala ukuthi le perfume enuka inuka kuwena. Kanti wena ngiyakwazi wena ujwayele ukuyinukela impandle nje. Impandle yakho ngizwa ngigeza ngingale wena udlula ngapha. Impandle iyanuka. Sotobe impandle iyanuka manini? Iyanuka impandla sotobe. Eh okusala wena ufaka iperfume wena. Impandle yakho ngijwayele ukuyizwa ngigeza ngale udlula la ngizwa ukuthi hayi wena ke lodlulayo. Hayi nakhona phela ngeke ngisho ukuthi perfume ngoba into engifuthisiwe nje ngidlula nami ngendlela. uRasta wathi ngithi fa fa eyakhe kahle kahle akuyona yami. Oh ufuthisiwe. Ngiphiwe cabanga. Thina singakaze siphiwe wena ngoJanuary uzophiwa iperfume nje uyafuthiswa. Angiphiwanga yonke iperfume. Kuthiwe nje tsa tsa. Oh ungenza isilima sekuboneni. Aw kodwa nawe sotobe. Ukhombe kahle. Hayi. Hayibo. Izulu nje lelo. Yazi ndoda lena usontobeke lo. Sontobe lo gangezulu. Hathi ngiyakuyena. Yazi sithando sami ngizizwa ngiphelele manginawe nokwanda. Ngco, yazi usweet kanjani sithandwa sami? Yazi baby for wena ngingahamba ngiyojika eGoli akekho ofana nawe njengoJesu. Wey, nakho kaqala mangabafana. Babe uzohamba kanjani uyojika eGoli ngoba phela awukwazi nanokuhamba. Eish. Oh, I mean baby, ngizorola ngale wheelchair yami ngize ngiyofika khona eGoli, ngidlule eMontrose. Hayi, akusenani sithanda sami. Manje awusho baby, ummeli wakho usumfonelile? Yazi phela baby, ngibhizi la, ngimatasa, ngiplana ukuthi uma isiphumile imali yakho sihambe siyikhiphe, mhlawumbe singaye noma iseDubai noma eParis, sosha umoya nje yabo, ukube free nawe uphume kuleso sihlalo. Baby, yazi ukuthi yena bengingakamfoneli mangikhuluma iqiniso. Angazi mhlambe noma ungafika ni baby ungisize simfonele kahle nginawo, ngoba phela mina ngibuye ngishawe isiNgisi mase kukhulunywa nabameli. Hawu, na kanjani sithanda sami, for wena nje ngingafika namanje nje, kodwa ke ngizokubona kusasa ekuseni. Uzofika baby? Ya, ngizofika na kanjani nje, uzobona ngami. Ngicela ubambe kancane baby. Baby, ngicela ukuthi ke ukhumbule into eyodwa. Ngicela ukuthi ushefe masuza. Hawu, ngishefe? Kanti ummeli akafoneleki yini uma ngashefile? Hey baby, ngeke ubazi abameli beyinsuku zokugcina abazwani mhlawumbe nokufonelwa abantu abangashefile. Oh, hayi, khululeka sithanda sami, ngizofika nje sengishefile. Hey, wenze sure impela ukuthi umshefana, ngiyakuthanda mama. Alright, uthandwa yimina baby. Sharp. Kwathi angigiye, kwathi angigiye, kwathi angigiye. Hayi hayi, wakhala bemgeza, ngeke uyenze leyo nto, ngeke uze uye toilet. Uyazi ukuthi ngeke uze uflashe lapha, angithi awuyike lapho. Hlala la make waye toilet. Singadlala abantu. Usexabana. Thatha abantu lana. Ngitholethe manje malume. Hayi. Hey, Sonto. Hawu. Sonto, phuma la. Hayi hayi hayi. Wafika ngolaka olungaka Indaba manje. udlale ngezulu wena. Mina izulu. Udlalelani ngezulu wena? Udlalelani ngezulu? Udlalelani ngezulu? Umuntu wabani? Uyangazi mina ukuthi ngubani? Uba akunandaba. Ushaba. Anandaba ukuthi Uyangazi ngubani mina? Hayi, akunandaba ukuthi ubani. Awuthi kufundisa abantu. Hawu. Hawu. Hayi Sontoba. Hayi, mina ngishaye ngezulu, mina ngiqihile. Ha. Ha. Hayibo. Wakhala bamgaza. Malume. Khala bamgaza. Hey malume. Woza social umuntu. Hey, yazi ngicabangile ukuthi bakuthela induku la eminyango. Hey, lo baba ngimazi kahle. Ushaya impama ehlasimulisa umzimba. Ngeke uze ungibone malume. Awuzilwele wena izimpi zakho. Hey hey. Hawu, igwala lamanyala wena, awusazi nano okapu kuzozama noma ukugwaza ke nje. Uyabona ke Sontoba, uma ke ngaphinda ngezwe kuduma izulu la, udlala ngezulu wena. Ngiyokushaya ngesinye yibi spin kick, uyangizwa? Ngiya understand. Uyangizwa kahle? Ngiya understand. Basobha. Wakhala bamgeza sangilekile. Shaya kanje khona. Hothi ngiyopheka. Sikhiphele kuyena lesibhomo. Khala bamgeza. Oh malume. Uzala. Kwaze Indawo ungazongilekelela. Hayibo. Indawo ungazongilekelela. Hayibo malume, ima phela mina ngenzeni? Indawo. Hawu kodwa malume. Usukazobulala amabhodo. Indaba. Hayibo. Indaba. Maye! We! Waze wamubi.